okwenzeka kule ndawo okwenzeka kule ndawo asikuqheli ngamadolo sikubhekise kusomandla safika ama-AK safika ama-AK thina safika ama-G3 ukuthula sithi ukuthula kanye noxolo masihlanganeni siyekucwasana ngokoshaka bekani phansi bekani phansi isikhali sobaba ibuhlungu lento eyenzekayo ukukhonjwa ngesibhamu ithathwe yonke impahla endlini nemali usala ungenalutho ukukhonjwa ngesibhamu Kapelani Kwaisan Nakamasela Entshontsha imfuyo yobaba Siyaxwayisa sizwe sakithi siyaphela inkomo zobaba qaphelani Kapelani Kwaisan Nakamasela Entshontsha imfuyo yobaba Elubusa wezinduna samakhosi ungaba obanjani amasela ntshontsha imfuyo yobaba umizinduna isatshiswa ngesibhamu ibuhlungu lendawo yokwebiwa iyangihlupha lendawo yokwebiwa uma ngibela izinhlungu ngokwebiwa sithi nathi sesehlulekile mangibela umthetho bathi ngazibani bengibatshela bengikusolayo bathi qala saphenywa ngilinde iqala saphenywa ngilinde iqala saphenywa uma uqhubeka ukugebela kodwa iqala saphenywa
I'm